Igama lami nguGwenafu Ngadlama Sibongo. Ngifundisa itende ku-YouTube. Ngilifundisa ku-YouTube itende. Bese ngiphinde ngiyadayisa ama-keyboard engisuke ngifundisa ngawo itende laphana ku-YouTube. Namhlanje-ke ngiphethe i-keyboard i-Roland E35 edayiswayo, okuyiyona le esiyidayisa-ke ngo-7,000. Ayihlebe sifuna ukuyidayisa ngo-7.5, kodwa ngase ngithi hhayi okwamanje ngiyawuphula lo 500 lo ngidayisa ngo-7,000. Okay, ake senzeni kanjena-ke. Le keyboard ayijwayelekile-ke, ngizokukhombisa indlela yokuyithinta. Sizoqala ama-grams, mhlampe enye ividiyo izobe ikukhombisa amathoni ukuthi wathola kanjani, imaphi amathoni abalulekile ongasiwathole lawa esiwadinga kakhulukazi kwetende ukuthi uzowathola kanjani. So yona keyboard le so yona-ke keyboard-ke lena-ke ikanje. Okay, ake zeni lana-ke kuma-beats-ke la ebengifuna ukukhuluma ngawo. I-beats-ke le blues okwelamaculo lawa athi ngizolibonga, ngizolibonga, lawa maculo la kanjalo. Ngithi mina-ke ama-grams akhona ama-blues ngibize kanjalo. I-onani ene-blues namanye ama-keyboard la. Mfethu, uma ngabe ufuna igram elihamba kanjalo uya ku-number bani, ku-number 12. Ikanjena le keyboard le, kukhona ubank la ekubhala ubank la, nangala kumathoni khona ubank, but thina sizoya la kuma-music style kuba sifunani amagram. Le video le nje izobe ikutshela ama-grams ukuthi-ke imaphi ama-grams ongawasebenzisa. Ngeke ngisho ama-grams amaningi ngoba ivideo zisuke ibe inde kakhulu. Ngisho nje ama-grams ambalwa ukuze uma uyithenga le keyboard wazi ukuthi imaphi ama-grams ongase uqale ngawo ukupractice noma ukusebenzisa i-keyboard yakho ngawo. So kuno-bank-ke la uzoshaya nje u-bank number 1, then uye-ke ku-2. So bank 1, bank lo ushaya u-number 1, then mase uya ku-number 2 la kuma-numbers. Adjust i-tempo yakho. So lona igram lakho-ke leli ngizolibonga, ilona-ke leli number 12. Then mase mabe ufuna-ke ama-grams lawa awe-worship afana njengani, yekinhlanhla yokwazana, ama-grams afana kanjalo. Ungawusebenzisa unumber 11 okugram lokuqala ku-keyboard yakho le. Ngawusebenzisa unumber 11. Ngisebenzisa i-tempo yami. Yekinhlanhla yokwazana. Yabo, number 11 uyangena. Kube unumber 14. Qa bese kuba unumber 22. Number 22 sengiya ku-22 na-ke manje. Uma ngabe ngizoya ku-number 22 ngizoshaya ubank 2 ngoba inamba iqala ngo-2. Shaya ubank 2 mese ngishaya-ke u-2 ngezansi kuma-numbers khona kuzohlangana kube 22. Seku-22 na-ke manje. Bathi ngi-adjust i-tempo. yekinhlanhla
ngenhlanhla yokwazana. Ya sengiqedile ke lapho bese ngiya kuma chorus ngasebenzisa number 66 oku country number 66 ngifuna ukuphindela futhi uma ufaka ama grams kule keyboard le. If ufaka ama grams kule keyboard kukhona ubank mase kuba khona numbers. Ubank usukutshela uma inamba yakhe izoqala ngo1 so uzoqala ku bank number 1 angithi number qala ku 1 to 100. Uma usuthi 20 21 22 23 24 njoba kuno 2 usuthi uzofika uthi bank 2 bese ushaya inamba ke seceleni kwa2 uma uthi 25 uzoshaya u5 kuma numbers la. Ngiyaphinda futhi le keyboard lapha engakudedi kuleli side leli lokufaka ama grams kuno bank la. Ngizoyibhala kanjani lento khona ukubhalela nje ukuze wena uma uyithenga le keyboard uyazi lento le. Manje siyakubani siyakuma chorus oku 66 u country nala abhaliwe ama beats ale keyboard la. So u66 ubhalwa kanje ufike kube u6 no6 angithi. So wena inamba leyo yokuqala ebangala kuleli side ubank wakho uma iqala ngo6 uzoshaya u6 ubank wakho sengushayela u6 then mase uzoshaya ke lo6 ongala usushaya kuma numbers lo 6 loyo ushaya lo 6 loyo. So ama chorus ke lawo izohamba kanje country ke lo. Okay ake lapha ngibuyele kancane emuva ngiphinda futhi ngichaze lento le. Ngithe eqaleni sibe no number 12 for i-blues u12 angithi ubhala u1 no2 kuba kanje angani noma izobonakala lento la screen noma izochatheka but le number le u1 angithi ungala ka left qala u1 then bese kuba u2 ubank wakho ile number engala ka left le eqalayo so uzoshaya u1 as ubank wakho then mase kuma numbers uyoshaya u2 sengena i-blues leli gram lelade kukhombisa kade kutshela lona ngithi grams la lamacolo lawa athi ngizolibonga. Okay ake siqhubekeni ngama chorus bese ngiba ke ne grams esisheshayo oku polka number 64 njoba ku 64 kuqala u6 njoba nje kuqala ngo6 kumele ngiye ku bank 6 ngishaya ubank ngishaya number 6 ku bank then mase ngiya kuma numbers ngiyoshaya ubani u4 seku 64 selangena drums lami ungakwazi ke noku fill in lapha ufake u-match. Okay so yeah i-keyboard kanjalo ke bakwethu ama grams la ongaqala ngawo uma ngabe usa practice usafuna ukwazi i-keyboard yakho usafuna futhi nokuyifunda i-keyboard yakho ukuthi isebenza kanjani. Ngikutshelile ukuthi wenza kanjani uma ufaka ama grams uqala ngobank ubank inamba yakho yokuqala uma ngabe ku12 inamba yakho ngithi yokuqala kuba 1 ubank kuba u1 then mase udleni elandelayo kuba unumber ya ngizama ukuthi uyi-addictive ukuze izokwazi ukunderstandeka lento le. Kama lami ukunafu ngadla misibongo dayisa ama keyboard bakwethu le keyboard adayiswa u7000 ngise Pinetown for a collection. If ufuna ukuyi-collect keyboard ngise Pinetown siphinde ke sikwazi njalo kuma keyboard asuka ekhona uma ngabe mhlawumbe ufuna ukuyithenga uhlala kude siyakwazi ukusebenzisa uPostnet njengenkampani engasisideliver impahla yethu noma i-keyboard isengala wena ohlala ngakhona. I-courier ke i-postage fee noma i-delivery fee mhlambe into ke leyo singayixoxela inamba yami khona nansi ngiyibuza i-keyboard oyifunayo ngibuze ama keyboard enginawo then ungitshela i-keyboard oyifunayo sibone ukuthi ayikho ngilama keyboard lawa akhona. Ngikhona ku YouTube ngikhona ku Facebook nguKurinafu Dlamini ngikhona ku TikTok nguKurinafu Dlamini 1 ku YouTube nakhona ngikhona ngimningi kakhulu ku YouTube hamba nje ungicheck ku YouTube ungifollowishe ku TikTok ungilandele na ku Facebook.